Sawazani, sanibonani, dumelang, abshini and hello. Namhlanje ngihambe ngedwa, ngihamba nenkukhu ibuvu, iquthe ibuvu. Bakwethu khuye ke khuya badimwe. Ayikho inkukhu enamandla when it comes to ukuphakamisa umuntu more than inkukhu le. Yabona uma ungathola inyanga ikuphakamise ngale nkukhu le. Isuke ikuphakamise ngendlela eright kabi. Uma ungathola kuyikuthi namanje into zakho azikakhululeki kodwa inyanga iphakamisile ngale nkukhu le, isuka inyanga iphakamise ngendlela right. Isithwalo senkukhu sequthe elibomvu sihamba kanjani mkhulu? Isithwalo sequthe elibomvu, what you mean to uzofika uphakamiswe ngale quthe lihlaliswe kanje phezu kwakho. Uma lihlaliswa kanje phezu kwakho liyohlala nsi ngokwalo. Mina libambile ngoba ngibeke phezu kwento. Kodwa uma ngisenza umuntu ngalifike lihlale ngokwalo uma ithongo livumile ukuyivuma lento le. Maqeda ukuhlaba ngizabe sengiyalihlaba liquthe leli bese ngilikhiphe izinto ezithize ngaphakathi lona. Isithwalo esinye esinamandla more than izinto ongasicabanga emhlabeni. Uma uke wathwaliswa waphakamiswa ngalento loyibona lapha ngwami kwamalunto zakho, just make sure ukuthi uyibuze kahle, uzibuze ukuthi kanti ethongweni kwenze njani, kanti kwenze njani bogogo. Ake ningibuzeleni ethongweni, ethongweni hey kwenze njani. Ake ningibuzeleni, ake ningibuzeleni ethongweni hey kwenze njani. Because of uma umuntu ephamisa ngalento le usephamisa ngento enkulu ebizwa ngokuthi imfihlo yamathongo. Imfihlo yamathongo kula kona uzodliswa imali lekade ayisebenziswa kudala eAfrika. Lawo thina sinyanga sizangoma le mali leyo sinayo. Angazi inyanga mina nginayo imali yakudala before uzofika amacoin la ezimlethu. But le mali leyo anyeke nangelangeliwani ngikhombe la ecamereni, anyeze ngiyibonise bani because of into yemfihlo engayifundiswa nami abantu abadala. Bakwethu isiphakamo isithwalo sequthe elibovu siphakamisela umuntu okhokholozi bakhe abakade basebenza ngomlosi. Abekho okhokholozi abahleli kubantu abekade banemali njengokhokholozi abekade basebenza ngomlosi. Ngikhuluma nawe nje kuyimanje mntaka baba, ngithi kuwena leli quthe leli ngikwazi ukuthi uma kupha ukusebenza ngalo ningalibulali. Ngikwazi ukuthi uma likanje ngilifake umuthi, maqede ukufaka umuthi lihlale egcekeni emakhaya noma lihlale okweni yakho. Uma lihlele okweni yakho into ezakalayo ukuthi lihamba la ekhaya, lihamba la ekhaya usuku bonke. Lapho ke sengikhuluma ngesithwalo sento ephilayo, se-animal ephilayo. Leli quthe leli anilivumeli ukuthi lidliwe, anilivumeli ukuthi lenze iphithiphithi. And into enkulu ngale quthe leli it's mainly ukuthi leli quthe uma likhona liphakamisa wonke umuntu osekhaya. Uma ungezanga kumina secretively for wena wedwa, uma uze kumina for wonke umuntu uzokufika nequthe leli bese ngilisebenze. Kulapho nasesithi sithwalela umndeni. Uma sithwalela umndeni ufika nequthe. Iquthe is a cock, idoda le, ubaba lo. Uma sekhaya uyena ofika bamba ikhaya, uyena ofika agade yonke into. Iquthe bese ke liyohamba la ekhaya. Uma lokhu lihamba la ekhaya la egcekeni, uma kunemithi embele egcekeni likhipha yonke le mithi la egcekeni. Uma kuyikuthi kunezinto efaka la egcekeni liyakhipha lento le yona ngokwayo kuba isithwalo somndeni. Asidli gazi, asibulali, asenze lutho. Wena usiphatha ngokuthi usiphathe kahle. Izinto ezizinja nani zihambele kude nale nkukhu le niyayinakekela. How manje mkhulu once inkukhu yafa siza kanjani, once inkukhu enyamana siza kanjani, once bayetshisa kanjani. Lalela mntaka baba, uzobuya wena uze kumina. Uma uze kumina mina ngizabe sengiyakulungisela sithole enye inkukhu bese ngikusebenzele ngayo, then kukhanye kwasana. Inkukhu isebenzela abantu ngendlela eyisimanga. Nanoma umuntu namabhizinisi, umuntu ethi mina mkhulu kwami ngine tavern nginani ngiyekuthanda ukuthi umuntu akabe nequthe elispecial. Leli quthe ngifike ngiliqhabe ekseni uma lithi kukulukuku libiza abantu into enongayazi.
kugcwala abantu kwasala ekhaya kule tavern yakho. Manje nje kukulukuku kugcwala abantu ngendlela esimanga uma umuntu ekhona kuyisangoma. Uma nje umuntu ekhona kuyinyanga kugcwala abantu ngendlela esimanga babizwa yileli qudeli. Ekuseni ligibela igate lenza umsebenzi. Late ligibela igate lenza umsebenzi. Ngo-3 lenza umsebenzi. Ngisuke ngifake imimoya yami ngaphakathi la engiphakamisa amanye abantu. Isithwalo sequde elibovu senza umsebenzi. Bese kube nesinye isithwalo futhi senziwa ngempangela. Leso ke hayi bantwana bethu bangazi ukukhuluma ngaso. Lokho nganyanga impethu umkhulu ukuthi abantu basazoba nemali. Isithwalo sequde elibovu to be rich. Isithwalo sequde elibovu to have money. Indaba lapho makhosi.